Lezigezi indaba zo 1KZN TV fundela wasamukeliso kaNqolonga ke kubingelele mbukeli asikubekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Welcome Thania unkanise eXhobo indide wesilise ebulalwa kwakhe kanti ke ibidle ngokuqina eyeMarch and March. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamentulo uhambeleke indawo yaseXhobo ngaphansi kwesifundo Harry Gwala necabinet yakhe ogwini seningizimu nesifundazwe. Hulumeni Welcome Thania ubuhlola ke imklamo kahulumeni nokuzwa ke isitselelo umphakathi ongaphansi kwazo kulesi sifunda. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uhambela umphakathi ongaphansi kwesifundo Harry Gwala ngaphansi kohleli Operation Sukuma sakhe necabinet yakhe yonke yongqongqoshe. Lapho ehlole khona imkamo kahulumeni kanjalo nokuthola izinselele ezibhekene nomphakathi. Uthi phakathi kwezinselele ababhekene nazo ukwenyuka kwesibalo sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Le ndawo sikuyona iXhobo elingaphansi kwawo uwaqe kakhulu ukudlanga kodlame lokuhlukunyezwa kwabesifazane nobugebengu. Angazi ukuthi isimngaka imingcwabo esengiyihambele yabantu besifazane nezingane ababulawa ngabesilisa okufanele ngabe bayabavikela ikakhulukazi lapha eHarry Gwala. Ukulwa nesihlava sokubulawa ukuhlukunyezwa nokunukubezwa kwabesifazane nezingane. Uhulumeni wesifundazwe usungule umkhankaso obizwa ngokuthi #silwa nechilo. Okumkhankaso wonyaka wonke ukuthi fanele sisume sonke sibambisane ukulwa nalesihlava sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Uxeke ukuthi kuxoxiswane kukhishwe izimbuzi uma kunowesifazane okanye ingane ehlukumezekile. Kayibikwa zonke izigameko zokuhlukunyezwa kwabesifazane. Lokho kuchaza ukuthi bafela phakathi ngoba besaba ukulahlekelwa ukondliwa ngamadoda. Abanye bayawasula amacala abasuke sebewabeke babikele amaphoyisa okuhlukunyezwa. Abanye bakhokhela imali bese bewesula amacala. Ngiyadiscourage imndeni la khona ukuthi makukhona isifazane ohlukunyezwayo bese akuhlalwe phansi kushashazelwane ngeimbuzi. Bakwethu udaba lokuhlukunyezwa umuntu osifazane nengane udaba lamaphoyisa. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uhambele kuWard 5 eJolvethi lapho ethole khona ukuthi umphakathi wakhona ukhala ngezindlu zoxhaso lwahulumeni nokunye. Asisho ukuthi ngokuhlola ukusebenza kwe-war room nezinhlelo zikahulumeni zikhona ngempela izinto abantu abasakhala ngazo bayakhala ngohlelo lezindlu abangenakucaciseleka ukuthi lihambe labambeka kuphi ngenhlanhla kubukhona umnyango we-Human Settlements wanika impendulo kodwa ezinye nje izinto ezenzakalayo siyajabula ukuthi nama cases eGBV ngokombiko we-social development ayehla and banezithangami abayibambayo zokuxoxisana nabantu ke sesiphinde ke sasekela ke umphakathi njengenkulisa sazipha izinsiza kusebenza njengoba nibona sizoya futhi engadini siyobheka iproject le efandwe uDSD le esiyakuyona manje yomama engadini ukulekelela nje imphakathi ukuthi ibe sustainable. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngiseXhobo. Umndeni wakaShangase eLandskop eMgungundlovu ufuna ke ubulungisa emva kokuba indodakazi yawo uNomzamo Shangase oneminyaka engama-39 edutshulwe ngehluku ebulawa yilobe ngumkhonyana wakhe. Udadewabo kaMufu uNelisiwe Shangase uthi ke kubukeka sazoqhubeka ihlaba esifana nolesi lapho abesifazane bebulawa uma kamaphoyisa engasukumela izigameko esifana nalezi. Usizi belubhalwe ebusweni kumalunga nesihlobo somndeni wakwaShangase eLandskop eMgungundlovu ngobugubezelwa yife limnyama kulandela ukudutshulwa kubulawa ngesihluku kwentodakazi yawo uNomzamo Shangase nobulawe umkhwenyana wakhe abengasahlali naye. Sisi wami uhambe kabuhlungu. Hambela phambi kwezingane zakhe. Dutshulwa umnyeni wakhe akade engasahlali naye isikhathi eside wahamba wabuyela kupho wamshiya kwakhe ngenxa yokuthi bebengaboni ngasolinye. Uma ehamba umkhwenyana wakhe ebuyele ekhaya lakhe usisi waba nakho kumhlupho usisi wami noma engasahlali kwakhe wayise usisi wami eba ne protection order
kodwa wakwazi futhi ukubuya azokwakha umkhukha bedayisa kona ama Friday egcekeni ngasegatini. Uma ewakha lo mkhukhu wakhe ubugcwala abantu besilisa, kuphuzwa, kuba nomsindo, kungalali. Umthetho wabonakala ungangeneleli, khona usiswami enayi protection order. Kodwa lo mndeni uthi ufuna ukubona ubulungiswa ngumbulali njoba kunembiko ethi naye usasesibhedlela. Ilungu linxusa ukuba uhulumeni olusukumele lolu dlame olubhekiswe kwabesifazane. Usiswami esekhishini wamdubula ngenhlava ezu2 wase washonela lapho usiswami. Akabalekanga, akayifihlanga, okutshengisa ukuthi wayehlelile futhi wayekuhlosile ayezokwenza ngoba akukhatshengisa ukuthi uyakusaba. Kodwa siphatheka kabi ngoba abomthetho kuze kube namhlanje abakaze basinike update ukuthi kwenzakalani ngomsolwa, yini efane siyenze thina ngoba sizwa ngenzwa bethi kuthiwa usesesibhedlela eThekwini. Kodwa thina njengabantu abalahlekelwe akukho esaziswa kona. Kushuthi lento ye gender based violence la eSouth Africa ayikazi ukuphela umthetho uzohosha inyawo kanje. Ayikazi ukuphela ngoba kubhlungu, uthina kubhlungu ngoba nengane zasiswami zihlukumezekile. Umsolwa kuvela ukuthi lesigameko sokudubula bulala umufi wasenza phambi kwezingane zakhe ezimbili, kanti lo mndeni unxusa uba sitholelwe usizo lokululekwa ngokomqondo emva kwalesigameko. Ambeyikho konke kwayimina bengondliwa uyena. Ngamhlanje sazi ukuthi sophephela kubani nengane zakhe beyikhulisela kanzima. Mhlambe kumyeni wakhe kube khona nomona wokuthi ekumshiyeni wakhe azange azamlandele udinga nisize counseling ngoba zabona likhulu. Umufi ushiya abantwana bakhe ababili emhlabeni kanti ubesethenge nendawo yakhe yokwakha umuzi wakhe. Kulindele ukuthi abekwe endlini yakhe yokugcina ngomgqibelo ekhaya. Ezindabeni ze1 KZN TV bikuthabani maphumulo eLandskop eMgungundlovu. Bengasebenzi nesisodwa isitolo sabo kufika emgwaqweni uMatasa enkabeni edolobha iTheku uDr Pictlika Street West Street njengoba ke bekumasha abenhlangano eMarch and March. Lenhlangano isaqhubeka nokufaka ingcindezi ukuthi ke kuhamba bokufika abangena kuleli ngendlela engekho emthethweni. Obehola ibutho uncome kakhulu umphakathi ngokuphuma uzomasha. Nakokuqala sicela ukubonga kakhulu kumama wakwaZuma uMangobese. Sibonge kakhulu kuzo zonke inhlangano Operation Dudula olakho oIFP oMK oAction SA angisazi ukuthi ubani abanye abakhona kodwa sicela ukubonga phinde sibonge nana abayindaba eniqoshelayo. Sibonga umphakathi baphuma abantu bakaNkuluNkulu. Uyabona laba bantu ngendlela abaningi ngayo bayakhombisa ukuthi mabephuma beyoyisakaza lento ekhulunywe namhlanje noma ebonakala namhlanje izoba na umthelelo omuhle. Kodwa ke uma sibuyela emsebenzini abesizowenza namhlanje sicela ukusho ukuthi asiphathekile kahle ngoba bekufanele siye point uhulumeni uyayivikela ipoint. Kodwa ke it's just a matter of time so ugcina sifikile khona. Kodwa kubhlungu ukuthi uhulumeni njengoba kubhekwe inkethweni uhulumeni yena usebenzela ukuvikela abantu bokufika abapheka izingane. Umsunguli weMarch and March uzwakalisa ukukhathazeka ngongabikho kwesiphathimandla okuzokwamukela uhlu lesikhalazo. No asicilisekile enhlobo. Sicabanga ukuthi abantu bahulumeni namaphoyisa bonke nje angazi mhlawumbe bacabanga ukuthi ngoba sila sayidlalela nje yabo angiboni ukuthi bayayibona lento esikhala ngayo noma futhi beyibona kodwa banakho lokho ukuthi at the end of the day thina sothobela umthetho wabo basithembisa la sikuma negotiations bathi asingaye point banqaba. We gave them ama routes ayo4 ama options wo4 ama routes ayedlula lapha point because we had a reason for going there yabo ama drugs agcwele lapha, prostitution ilapha, ama influx of ama illegal immigrants alapha yana, ama foreigner adelelayo alapha ya, izikole zigcwele ilapha ya, ibhedlela egcwele ilapha ya, ama clinic yonke into. So masikhuluma nabo siyasho ukuthi sifuna ukudlula lapha and sifuna ukudlula because nama building alapha hijackiwe. Sifuna ukukhumbuza labantu ukuthi this is our country. Asikwazi ukuthi nasifile uncomfortable njalo masidlule point amaphoyisa kodwa khona ngisho whole police station lapha yana
yini engaka abangafuni ukuthi siyoyenza lapha ePoint. Basithembisa bathi bazoletha umkhwanazi la namhlanje. Umkhwanazi bathe uzo receive memorandum bese yasitshela ukuthi ithini iplan ngokulungisa le ndawo yasePoint. Kwasuka lapho siyafika la akekho umkhwanazi. Umengameli wamabhinqa ekhuluma nabezindaba uphawula ngodaba lomholi we-EFF athi abasamdingi kulesi sifundazwe ngemva kwamazwi akawavezile ukhomishana wamaphoyisa kulesi sifundazwe uJenene Nhlanhla Mkhwanazi. uJulius Malema akasamukelekile kosuku uthuke ubaba umkhwanazi isidingo singekho ekufanele alinde. uJulius Malema wathuka mina wathuka isilo wathuka umuntu ophinda angene wa-undermine uJacob Gedleyihlekisa Zuma esekwazi ukumhlonipha kufika ngakusasa yena wabona kungcono ukuthi ayothi down uJessica Zuma down. And leyo nto leyo asiyidingi ukuthi ingaba yikusasa lelizwe. uJulius Malema i-corruption yakhe indala. Mina ngatshena Floyd Shivambe ukuthi uJulius Malema badimali uJulius Malema badimali ekuruleni baclaima more than 10 million ngenyanga bacontrola isecurity yasekuruleni. And I'm the witness of that because into ebalekile la no chairperson wakhona uDuma eke nabafakazi babembo babili uchairperson kanye noFloyd Shivambe. Kanti le mashi ephelele ePoint kugcine sekulimala nowesifazane ongakaqinisekiswa noma udutshulwa amaphoyisa yini. Kodwa Hosbisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Utholeke elenge egumbini lokulala umfundi kaMatikletsheni bese kunesikhathi eside ethola ukuhlukunyezwa esikoleni. Ilungu lomndeni elingathandanga ukudalula tshelekize kulezi indaba ukuthi ke isigameko sakamuva singese ingxabano ehlanganisa ke uthisha wesikole abefunda kuso. Uthole elenga egumbini lokulala umfundi kaMatikletsheni obese kunesikhathi eside ethola ukuhlukumezeka esikoleni. Umndeni uthi ke isigameko sakamuva ngesengxabano ehlanganisa uthisha wesikole abefunda kuso. Ayikazanga kodwa ukuthi ibeke kumzali inkinga ebhekene nayo esikoleni. Kanti ingane esikoleni iyahlukumezeka. Thina asazi ukuthi sithole iqiniso ngqi ifoni yengane. Eyaqala yashawa uthisha ngesibhakela. Babeke ngathi isibhakela kuphela kanti ixobe nangenyawo. Kwanyaka odlule wonke kunothisha ingane wayifaka imask ethi unukelwa umlomo wengane. Ifaka unyaka wonke ayisho futhi kubazali bayo. Sekulandela isibhakela. Sekutholakala ukuthi umgxobe nange cathulo zakhe. Ngesikhathi iziko lezindaba lihambele lomndeni uSezibeli Bhalwe ebusweni batshela iziko lezindaba ukuthi ke umufi ubese uphinda okwesibili uMatikletsheni ngenxa yokungagculiseki ngemphumela ayitholile phambilini. Bathi ke bebenolwazi ngesigameko lapho ashawa khona uthisha ngesibhakela kepha bamncenga ukuba ke abekezele ukuthuthukisa ikusasa lakhe. Umongezi uhlangane nothisha eziphathele izincwadi zesinda. Wathi awisigora thisha edlale yabona. Awisigora, wisigora. Ilapha athole khona isibhakela. Kodwa wayengalwi yena, wayejoka. Bekumntwana onamagama njengakuphendula edlala. So nakho ukujoka lokho wayekusho wayengamlwisi, wayedlala. Kanti yena usefike emandleni useyamshaya. Umndeni uthi yize abesikole bafika kepha uthishanhloko wanxusa ukuba ke bangalivula icala ngoba bazobaqedela isinkwami. Bathi ke bafuna ubulungiswa. Akukho kunye sekufisayo sifisa ukubaboba. Ingiphatha kabuhlungu kakhulu angazi ukuthi umuntu omdala njengomzali esikoleni kwazi kanjani. Ngoba phela masibathumele ezikoleni sikusinikeza abazali abanye. Nokuthi ukho konke lokho engikubalayo ingane bangafonela umzali uma ingane bekukhona ekwenzayo okungasile ngoba banamafoni inamba zabazali. Imizamo yokuthola umnyango wezemfundo esifundazweni yephunzile. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uNtombi khona Mvubu ngisendwedwe. Asithishelele etolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu.
Asikwamukele mbukeli ke ubukela indaba ze1 KZN TV nazi ihlokano kuyizona ehamba phambili sona namhlanje. Welcome Tania unkanise eXopo indide wesilise bulalwa kwakhe kanti ke ibidle ngokuqina eyeMarch and March. Ungqongqoshe omnyango wezokubusa kubambisana nendaba zomdabu KwaZulu-Natal umfundisi Sithula Sizwe Buthelezi uhlanganyele nosomabhizinisi abasafufusa abakheleke isifunda uThukela lapho bezohlomulisa khona ngezinsiza kusebenza ukuze ke bekwazi ukuthuthukisa amabhizinisi abo. Ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngezokubambisana nezomdabu KwaZulu-Natal umfundisi Sithula Sizwe uthi balethe izinsiza kusebenza emphakathini waSokhahlamba. Lama co-op ahlanganisa intsha, ahlanganisa abantu besifazane abasebenza ngezandla zabo. Bayalima nje basibona umhlaba umuhle kangaka kodwa bebeshoda ngeinsiza kusebenza okungama jojo tank, amapipe amanzi, beshoda nangama brush cutter la asika utshani. Besilethelo losizo ke namhlanje njengomnyango wakwaCocta ukuze sikhuthaze intsha ukuba izakhe izenzele. Saba nekhwelo ikakhulukazi kubantu balapho Khahlamba ukuthi abalisebenzise ithuba la ngomhla ka21 and 22 June ukuba baye ekhungweni zokuvota beyobhalisa ngoba ithuba lelo elivulwa uIEC ukuthi bonke abantu babe ingxenye yalentando yeningi. Uphinde waveza ukuba babe nemhlangano othinta lesi sifunda ikakhulukazi odabeni lwamanzi. Ekseni siqale kwamasipala lapho bekunomhlangano khona okuthiwa iDistrict Development Model ehlanganisa yonke imikhakha kahulumeni ezingeni lesifundazwe kuzwelonke nalapha komasipala ukuthi sibheke izinselelo eziqondene nabantu bakithi ikakhulukazi eindabeni zamanzi, ikakhulukazi eindabeni zamathuba emisebenzi. Okusozise kakhulu ukuzwa ama projects amakhulu azofika lapha othukela afana njenge Kholenzo gas project lapho kuzoqashwa khona abantu abaningi abasha bahlonyiswe futhi nangamakhono. Kanti ohlomule kulokhu uthi lokhu kuzobasiza kakhulu ekutheni bakhulisa amabhizinisi abo. Siyabonga kakhulu esikulethelwe ungqongqoshe. Lokhu kuzosiza kakhulu amarola, amapipe kanye no jojo tank nama grass cutter njengoba sinamabhizinisi amancane sizokwazi ukuthi sisebenze emphakathini wakithi sikwazi ukuthi sithole okuncane okuyimali sikwazi ukugcina amanzi sizokwazi sinisele ngawe engadini siwasondeze ngamapipe ama grass cutter sizokwazi ukuthi sihambe sikhatha utshani ezikoleni emakliniki nasemphakathini ukuze sikwazi ukuthola imali omama nobaba nabafowethu sonke sizokwazi ukuxosha ikade eziko. Sibonga kakhulu kenzele ungqongqoshe Buthelezi. Khona manjalo ungqongqoshe besegcizelela ukuba bengazibangi lezi zinsiza ukuze kube khona uzinzo kanye nenqubekela phambili emabhizinisi nabo. Siyabacela abantu abakwazile ukuhlomula namhlanje yonke lemshini nezinsiza kusebenza ukuthi basebenzisane kungabi khona ukuhlukana ngokwembono ngoba lolu sizo luhlose ukuthi bathuthukise impilo zabo. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseBergville. Umphakathi wakaCinderella kuwa34 ngaphansi komasipala umsunduzi umasheleke emahhovisi kamasipala ufuna ukubuyisela ugesi njengoba sekupheleke iminyaka emibili uhleli bomnyameni. Umholo umphakathi uMzwandile Goke uthi ke ungabi khona kagesi sekwandise nobugebengu emphakathini. Sekuphele iminyaka emibili umphakathi waseCinderella kuwa34 ngaphansi kamasipala umsunduzi ungenawo ugesi nokuyikhona okwenze lo mphakathi wasukuma wahambisa uhlu lwezikhalo emahhovisi lomasipala enkabeni yedolobha. Omunye wabaholi balomphakathi uMzwandile Goke uthi sebezame kaningi ukuqhamuka nesixazululo kodwa lutho. Bakhala nangokuthi abantwana abakwazi ukuzilungiselela izifundo zabo kanjalo nezinga lobugebengu linyuke kakhulu. Iminyaka emibili umphakathi waseCinderella unganagesi. Kukhishwa ama-transformer, i-transformer yesithathu manje esikhishiwe. So sesizame yonke imizamo, sibhala incwadi ziyakomeya ngokubambisana nezinhlaka ezahlukene ukuthi sidile nento kagesi. So kusithathile ukuthi emva kweminyaka emibili sesithi asike sisondele sizowela
ama-constitutional rights ethu ngoba ugesi kwenye yama-constitutional rights ekumele sulwele. Iy'ngane zifunda ngaphansi kwekhandlela, izimo buntshontsho gesi, isimo secrime siba sikhulu kakhulu endaweni yaseCinderella Park. Uthi umasipala wabatshela ukuthi kubukeka isiphehlimandla sikagesi zisindelwa ngenxa yomphakathi, kanti uveze ukuthi kufanele sisindelwe kwazise zafakwa ngonyaka 1999 kanye nokukhula komphakathi. Awamandla anele kuyiqiniso ke lokho msakazi. Uma transformer afakwe ngo1999 umphakathi ubusemncane. Manje the growth of population ibanga ukuthi umphakathi usukhule kakhulu. So abantu ade bekhona ngo1999 sebekhule kakhulu manje ukuthi lo gesi okade ukhona it's not sufficient enough ukuthi it can actually supply the whole community. So ukhishwa kwagesi we see it as a deliberate attempt to violate umphakathi waseCinderella. Umasipala uMsondozi uthunyelelwe imibuzo ngalolu daba kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni ungazange uphendule. Izindabeni z1 KZN TV bekuthaba namaphumulo eMkungundlovu. Uhlalo wekomiti lezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha kwaZulu-Natal uMafika Mndebele useqalile ukuhambela izitolo zakulesi sifundazwe ehlomule ngaphansi kohlelo lokulekelela osomabhizinisi ngempahla yokudayisa elinganiselwa kwezikulungwaneni ezingama-20 amarandi. Si portfolio committee ke besisukela namhlanje kuseni siqale eJozini, kusasa sizobe siseThekwini naseHerigwala. Bese sithatha uhlelo lokuthi asambe ke siyobheka ngoba umsebenzi wethu ukulandela imali kaHulumeni ukuthi 1 kungabe le mali abayibalayo yaya na kubantu, yaya kubantu abafanele yini, iyabasiza yini, iyawufukula yini umnotho, sikhona yini isidingo sokuqhubeka neprogram. Sitholile ukuthi abantu abaningi bakwazile ukuthi bahlomule kulolu hlelo, kodwa kube khona inkinga nezingqinamba esekumele sibhekane nazo ngqo. Ezokuqala nje sithole eJozini ukuthi abanye bama-wholesale abanika abantu bakithi ukudla okuthile okwase kuphelelwe isikhathi, okuyinto ke engekho acceptable. Sizokulandela lokhu sikwazi ukuqinisekisa ukuthi imali ya recoupwa and whoever was involved or responsible uyakwazi ukuthi abhekane ngqo nathi siyi-portfolio committee. Kukhishwa imali eliyanisela ku-10 million amarandi ukulekelela osomabhizinisi abazimele ukuze bazokwazi ukuqhubeka namabhizinisi abo. Obala izitolo ezingama-500 kumele zikwazi ukuzuza kule mali. Kuveleni ukuthi kukhona abanikezele izitolo zesinyakatho ukudla kungekho esimeni. Kulindleko ukuba izinyathelo ezifanele zithathwe ngalesi sehlo. Uma sifika ngapha eMandeni sibonile ukuthi iningi lama program ngapha ahambe kahle kakhulu nokudla bakuthola kwakusezingeni. However kube sekuba nezincomo zokuthi osomabhizinisi bayacela ukuthi ngathi banganikwa kancane kancane ukudla ngoba makukuningi yize ku right mase kuhlala isikhathi eside kugcina kungathengwa, kugcina kuba kudalela inkinga. Sithi ke okuhle ukuthi lo hlelo njengoba lizoqhubeka ke manje selizoba olama voucher lapha abantu bezokwazi ukuba nethuba lokuthi balithathe kancane kancane. Abadayisi babesebenzana nesicelo sokuba banganikeza ukudla ngesikhathi esisodwa ngoba kugcina sekudlulela isikhathi okunye kwakho. So isizile mfethu lolu xaso luka Hulumeni kakhulu. Kunguthi lwafika ngekhathi okhathi ngoDisemba abantu be ade abanye uthola ukuthi sebehlukanisa idokofela yabona. So ezinye impahla za end up futhi sezishawa na idate ophela abantu vese ngalezo ikhathi suke vese kuyisphithi abantu behlukanisa idokofela. Uma fika ubesethi kubalekile ukulekelela kulabo abanganayo imvume yokudayisa ngoba sizokubhalisa ukuze nabo bazokwazi ukuzuza. Lezi ndaba zo KZN TV nizibele siqhankqa ucele Richard Bay. Siphinde futhi seyitolo siyasiqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukelezo nendaba ze1 KZN TV sikukhumbuze ke bekuzweni behamba phambili osuna namhlanje. Welcome Tania unkanise eXopo indide wesilise bulalwa kwakhe kanti ke ibidle ngokuqina eyeMarch and March. Ake sibheke ke ngosini yezomnotho.
irandi lakuleli zu-16.85 emaqhathiswa nedola lasemelika libu 22.61 emaqhathiswa nopondo waseBritain libu 19.57 emaqhathiswa ne-euro. Igolide lona $4,562.88 ounce wolongahluziwe wona $104.49 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi Bafana Hugo Bruce akawuvala umlomo ngoba umqoka bukaNozinto weSwelele FC Ricardo Goose kuleli qembu lesizwe lenza amalungiselelo okugcina ngaphambi kokuqala kwendebe yomhlaba neMexico ezoba ngoJuni 11 eAzteca Stadium eMexico. Ibafana ifake kuGroup A okukhona kuwona ke eMexico, eSouth Korea nezwe elilodwa laseEurope elizocaca kwephezulu. Izozwana kamandla nePanama ngolwesihlanu ngehora lesikhombisa ebusuku eMoses Mabhida Stadium eThekwini. Lamaqembu azophinde eKapa ngomhlazi ngama-31 kwephezulu. Ngesikhathi kuBruce umemezela isquad azobhekana naso nePanama uma ngaze ke abathandi bakaNobhutshuzwayo waseMzansi ngokushiya ngaphandle koNozinto Orlando Pirates uSipho Kane isikhala sakhe wasivala ke ngoRonaldo Lena weSkukhune United. Nasike isimo sezulu sakusasa esingalindeleka. Bukelize yaguqu bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.